Haleluya bazalwane. Ngithatha ithuba lokubingelela egameni likaNkosini uJesu. Ongaphambili umntwana kaNkulunkulu isithembiso umbango wakamaTheju Sibongo. Ngifisa ukubonga uNkulunkulu ukuthola ithuba lokuba phambi kwenu namuhla igama lenyanga yabantu abasha. Efuna ukusho ukuthi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe owaxolelwa izono ngomusa kaNkulunkulu waletha uJesu empilweni yami. Kwakhona umqondo owokuthi uNkulunkulu umuntu wakhe uyamthanda ngoba mdala vele. So usho kanjani ukuthi ilanga uma ngamukelanga uyombulala noma uyomjezisa. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu owangenza ngathola ithuba elanele lokuhlala phansi nomfundisi insuku nje ey'ningi sihle ndawonye echaza indaba yevangeli nanokuthi why umuntu kumele asindiswe. So wakwenza ngafika lapho amahlathi khona phela nyawo ucasha. So noma ngingekali kepha kwafanele ngimukele uJesu ngoba iqiniso lasephambi kwami. Ngiyambonga uNkulunkulu obe nami sonke lesikhathi ukhulisa usuku nosuku. Okunye kwakho uma phambi kwabazalwane kanje kuyiphupho lami ukuthi ngime kanje into eyisekudeni nami. uNkulunkulu uyenzani ukuthi aqede konke nokwesaba namahloni. uNkulunkulu uyawaqeda. Ngiyambonga ukuthi ungikhulise waze wafika nalapho. Ngiyambonga ukuthi ngiphambi kwebazalwane ngenxa yokuthi usesikoleni. Enye izinto azangicabanga ukuthi ngiyokuyenza empilweni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu nalapho ukuthi inhliziyo wayithambisa ekade ingafuna khona lapho. Bazalwane, sesiqalile inkonzo yabantu abasha. Sibabonile uBheja bahamba phambi kwethu bezama ukwenza isithombe esingconywana esingakwazi ukusibona sonke ukuthi uma kukhulunywa ngomlindi noma i-brother skipper ushokile esivezela ukuthi akusiyena kuphela lo ozalwa naye kepha nalabo ongazalwa nabo njengoba sindawonye bazalwane nabo sisuka emakhaya ahlukene. Kepha siphenduka ukuthi omunye nomunye abe umlindi womfowabo okusho ngamazwi sigadene bazalwane selusene. Kweza nokumusa eqhubeka khona leyo ndaba leyo echaza ukuthi ubani umlindi womfowethu nokuthi mapha ama-implication okuba i-brother skipper. Nokuthi why uNkulunkulu aze amenza ukuthi abe u-brother skipper and ungeyena u-brother skipper why uNkulunkulu afuna kungani uNkulunkulu afuna ukuthi uyena. Ngizocela futhi sivakashele incwadi le uGenesis chapter 4. Uzofunda from 1 kuya ku 9.
wazala uKhayini. Wathi, ngitholile indoda kuJehova. Waphinda wazala u-Abela, umfowabo. U-Abela waba ngumalusi, uKhayini waba ngumlimi. Kwathi emva kwezinsuku ezithile uKhayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. Naye u-Abela waletha umnikelo kuwo amazibuli ezimvu zakhe ezinonileyo. UJehova wanaka u-Abela nomnikelo wakhe, kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe balunkumana. UJehova wathi kuKhayini, uthukuthelani na? Ubuso bakho balunkumeleleni na? Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle, isono sihlezi ngasemnyango. Ukuncalela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibusa. uKhayini wakhuluma ku-Abela umfowabo wathi, masiye wabo Abela wambulala. Wayesethi uJehova kuKhayini, uphi umfowenu u-Abela na? Wathi, angazi, umfowethu na? Amen. Ngicela umama ubanyana asibongele izwi. Abafowethu abeze ngaphambili thina mangibhekisisa ngibukisisa kabheka ukuthi indaba yokuba umlindi womfowethu indaba ongeke indaba encane. Akulula ukuthi ube ungenalo uthando. Manje ngibheka indaba kaKhayini ngabheka ukuthi ukuthi ahamba azofika lapho kufe nobudlelwane phakathi kwakhe nomfowabo. Ingakho kwabalula ukuthi athathe isinqumo sokubulala, ngoba uma kwakhuluthanda noma bangathiwa kunakuphi okwenzekile empilweni yakhe ithalente, kepha umfowabo uma uthanda uthando siyalazi unamandla ukunqoba zonke izinto. So bathe besakhuluma bathi iyona enye izinto ebesigcamise kakhulu ukuthi ukuba umlindi umfowethu ungathi iyafuneka lelo thando lelo kube khona kumzalwane. Siyazi ukuthi simele kusebenzisane noNkulunkulu, kodwa kugcina nepleti nasodwa sibe nobudlelwane nasodwa. Lokho kuyokwenzeka uma kukhona kukhona uthando.
umlamusi omuhle uma ngisukela la yezini manje unjalo kumele wezini uthi uDavide uma echazela uSawuli Lathini kwenzeka uthi wakwazi ukuthi azivikele izimo wafika ibhubesi wakwazi ukuvikela wavikela umhlaba kusho ukuthi ukuba umelusi akusiyona into elula ziningi inselo obhekana nahlathini okumele ukuthi uma unothando nomhlaba lo owalusile impela kudela kuphila kwakho uJesu esho ngenxa umhlaba lo awalusile manje idinga uthando indaba yokuthi lesisonto sikwazi ukubhekana omunye nomunye uNkulunkulu usenze akadlali nathi ngamunye usibekile ukuthi nathi sibe ungomaluswane amalazi ngibeke wena phambili kunami manje owabuzwa uKhayini ukuthi ngabe ngumlindi womfowethu kwakumbuzo ogcwele ukwedelela phakathi ongasona umbuzo honest umbuzo futhi owekade uyimpendulo same time ukuthi ngumlindi womfowethu mina ngamamazi ngibuzelani noma ngimlindi womfowethu mina kahle khawule uqonde leyo ngale umbuzo ayobuza la ukuthi anginandaba that's why wengathanda umfowabo wengenathanda isizathu sakhona ukuthi wengenathanda konke kuvele kuhle phakathi kwakho noNkulunkulu so even nanamuhla nombuzo ithi umbuzo o-timeless umbuzo nje ongeke usezowaphela ukuthi ube khona emlonyeni wethu ukuthi ngabe umfowethu na noma ngabe umlindi womfowethu na umbuzo loyo kumele sibuze wona ey'mpilweni zethu siyabona ukuthi umsonyane la phambili uyivezile ezinye zey'thelo zokuba umlindi womfowethu uma iveza indaba yothando uzizwele uthando ngenkathi efika la ebandleni laseMaritzburg isakumndeni nami ngofazi lo ukuthi mhlawumbe noma ngathiwa kushoda ini leka ini mhlawumbe umuntu angayikhomba ibandla laseMaritzburg but inye into efanele ukuthi ikhona uthando siyazi uthando lunqoba yonke into iyona into uzizwele yona ikhona bese ngikhanda ukufakazi basi nolwazi lokuthi uzizwela room yokuthi akhule uluthando lokunakekela umfowabo ngamazi asananiseki ukuthi hayi sekwanele asifikile khona always have a room to grow uthandweni siluveza komunye nomunye siyazi ukuthi uma sibusisa umindaba ngcwala ichithekele kwezinye indawo nazo indawo ezizomile zikwazi ukubenefitha nazo manje uthando lolo lukhula lizotabakele nakulaba abalapha ekudeni abalapha emgwaqeni abalapha emhlabathini manje yinto ebalulekile leyo ukuthi siyipractice ingakho nalaba sakhula funeke beyazi njengaleyo ukuthi ngeke uthi wasindisiwe ukuthi hayi wena ikholelo ngephela awuyikholelo
umfowethu ola eceleni naye umnakile naye uyigadile impilo yakhe idingo zakhe physically, emotionally and spiritually. Umsebenzi wami kahle kahle ngiyamkolota empeleni ngimkolota ukumthanda umuntu umkolota ukumthanda akwazi umbona elimele ujabule. 1 John chapter 4 verse 19 to 21. Verse 6 makabati ukufunda amaphutha phambili. Futhi akunakwenzeka umzali ethi uthanda uNkulunkulu kodwa ebengakwazi ukuthanda umzalwane wakhe. Ngaba ku-impossible lonto leyo. Uzombonisa kanjani ukuthi uyamthanda uNkulunkulu ungamthandi umzalwane? Ngaba umsebenzi wami ukuthi nginakekele omunye umzalwane. Umsebenzi wami ukuthi ngimthande. Empeleni ngikuthanda sisuze uyena uNkulunkulu. Uma ngifuna ukuthi ngithande ngisuze uNkulunkulu, uyena ongiphile isipho esiluthando esikumina. Ngizokwazi ukuba nodlalo obuhle noNkulunkulu. Kodwa nodlalo obuhle kuzobonakala kuphi uma ngiveza komunye nomunye. Sesishilo ukuthi ziningi idingo umuntu angaba nazo. Useshilo indodakazi la ukuthi siyam-owisha abazalwane. Singomisha uthando. Ekhona phambi kwethu. Okusho le ndaba le akusiyona indaba nje engabonwa yinoma ubani, indaba yokuthanda. Ibonwa yilo muntu loyo uNkulunkulu atshalile kuyena uthando. So nathi bazalwane asivuleni amehlo enhliziyo okwazi ukuthi sibone isidingo somzalwane sokuthi uyangidinga ukuthi ngimnike konke izidingo zokuthi anazo empilweni yakhe. Omunye uthothi usedry spiritual ukuthi akasimboni. Kumsebenzi wami lo ukuthi ngiye kuyena ngimncede. Emotional umunye ulimele udinga futhi mina. Ama-physical needs ahlale khona udinga futhi bani umzalwane. Ingakho uJames ayangayisho asifunde bazalwane. uJames chapter 2 verse 14 to 16. Unibhale uJakobe ngesizulu. James chapter 2 verse 14 to 16. Usizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi ehambaze eswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye uNkulunkulu ukuthi hambani
Sisizani ukuthi naso isidingo umzalwane siyasifuna sonke isidingo anaso sokuthi uyadinga kunama-physical needs hayi simkhulekele hawu bakithi awukho sibe nawo ulale ngokuthula. Yes, kuhle ukuthi umkhulekele but akwanele. Kuzobonakala kanjani la ukukhanya kwethu kwabangakholwa ukuthi siyakholwa na? Umsebenzi omuhle uyobonakala kanjani uma ugcina emlonyeni, ngoba wonke umuntu angakhuluma ngomlomo. But izenzo zi-powerful kakhulu. Zibonisa lokho okukhulumayo ngomlomo ukuthi kukhona la ngaphakathi enhliziyweni. Uma ngithi mina nginothando, ubani ongalibona la bazalwane? Akekho ongalibona uma ngithi nginothando kusho umlomo lo. Kepha uma sengifaka izenzo phakathi, isithombe sothando engishoka phakathi siyabonakala. Manje uJames uthi akumsizi umzalwane ogcina ngomlomo kuphela kepha izenzo zingekho. Ngamanye amazwi sikolota ongumzalwane uthando sishilo ukuthi akugcini phela ithina la, kuhamba kuze kufike la ngaphandle la emgwaqeni. Ngenza kubona umuntu onesidingo futhi ngiyabona ulambile ngimthengele ukudla. Asingabaphi imali bazalwane, sibathengele ukudla mayidinga ukudla. Ngamazwi okuhle asikwenzi kuphela ugcine la kuthina, kuhamba kuze kufike le kulabantu abangakholwa ngaphandle, ukuze bebone ini, bebone ukukhanya kithina. Ngoba inhloso ukuthi kufuneka kuvele ukukhanya ngezenzo esizenzayo eziveza ukuthi kukhona uNkulunkulu ophilayo kuthina. Ngoba ukuba i-balance paper akunoma noma ubani ongakwenza lokho. Yebo, umuntu angakwenza okuhle kulesi sikhathi asenza akwenza ngabo, kodwa uzomuzwa phambi kwesikhathi uzocomplaina okanye agcine ethi hayi enough. Ngoba yini? Akafani nalo uJesu aphila kuyena ngaphakathi, okuphenduke kwaba i-lifestyle yakhe ukwenza izwi kaNkulunkulu. Hayi ijuthi inempoqo phakathi ukuthi lento ngiyenza abantu ngiphoqelekile, le ngiyenza ngoba ngiyafuna abanini nothando ngaphakathi. Okusho thina bazalwane sidinga ukuthi uJesu ahlale ephila ithina oluthando, owenza ukuthi kube lula ukuba sempilweni umzalwane. Ngicela ukufundela uJohn futhi uJohn 15:13. Akakho onothando nalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Njengoba uJesu beshilo ukuthi udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe, nathi simele ukuthi sidele ukuphila kwethu ngenxa yabanye abafowethu, abanye abazalwane. Kepha abazalwane, ukuba umlindo womfowethu, ziningi into ey'khona okumele zikhombise uthando. Akukhona kuphela ukuthi ngifulfile iy'dingo zomfowethu ezi-physical kuphela, kepha kuhambe even if elambile spiritual noma esehambukile endleleni yokuphila ezumzalwane, imina engumlindi wakhe okumele abe nesibindi sokumbuyisa endleleni. uHezekiya
chapter 3. Verse 18 kuya 21. Omunye uzobelungisa abaseGalatia chapter 6 verse 1 to 2. Ezekiel chapter 3 verse 18 to 21. Ngicela ukufunda verse 17 kancane nje verse 17. Verse 17 ngithanda ngifunda ngakho ukuthi uveza ukuthi uNkulunkulu umenze waba umlindi kubantwana bakwa-Israyeli. Umlindi ngesilungu ukuthi i-watchman. I-watchman kwakuba nale idolobha lalizungezwa udonga olukhulu phezulu lapha. So umlindi wayehlale lapha phezulu ebhekile konke okwenzekanayo ukuthi ayikho ingozi mhlawumbe engake yenzeke njengokuthi isizwe si-attack-we izitha. Manje into wayehlale ebhekile ngaso isikhathi ukuthi uma kukhona akubonayo noma ebona izitha uzokwazi ukuthi abe nendlela yokwenza isizwe sazi ukuthi nakho kwemazi kunjalo ngabe ushaya impembe noma ushaya insimbi noma ushaya ini eyenza ukuthi wonke umuntu abe alert alungele ukulwa impi. Manje umsebenzi wakhe wakugcina isizwe siphephile. Kwafanele enze sure ukuthi akwenzeki into ezokwenza ukuthi isizwe silimale. Manje uthi umnikeza i-task enkulu namuhla nathi sinikeziwe lokho ukuthi ubona omunye umzalwane ephambukile endleleni. uNkulunkulu usithumile kubona ukuthi sikwazi ukuyomubuyisa endleleni. Kepha uma mina ngihluleka ukwenza lokho and umzalwane aze afe abulawe yile ngibonile mina ukuthi ngabe ngimaphulile kule ngozi ebengibona eyakuyona. Uthi uzofa lo ongene ngabe sesonweni. Nami ngeke ngisale ngaphandle ngoba ngehlulekile ukumephula. Ngamazi ngehlulekile ukumkhombisa uthando ukuthi angalimali. Ngibe ngimbona ukuthi uyaphi. Kepha lithi uma ngikwazile ukumtshela aphinde futhi abe nenkani yena ashone lapho, at least sengiphumile ogibeni lokuthi uNkulunkulu aphile nami ngoba ngikwenza umsebenzi wami ukumhawela umzalwane ngazama ukumubuyisa.
Kodwa futhi uma futhi ngiyile kuyena awanginanele ayishaya izandla ezulwini ngoba ngimaphulile ngenkathi ebheke kuphi ekulimaleni noma ekufeni. Ukufa ungafa spiritual, ungafa futhi physical. Sinjalo isona sisifikile sikhwela khona lapho endaweni embili. Ngicela sisakhuluma leyo ndaba siye kuGalathiya chapter 6 1 no 2 amavesi. Bazalwane, uma umuntu ehlelwa isiphambeko, nina bomoya mbuseni njalo ngomoya womnene, uzibheke wena, funa uyenze nawe. Xwayisanani emhlabeni, nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Ukhuluma ngomuntu owehlelwe isiphambeko uthi laba bakamoya akuyena noma ubani oya kuleyo muntu njengaloyo. Ibona abaye bembuyise endleleni, bembonise indlela ukuze abuyele esimeni uNkulunkulu ayembeke kusona. Futhi asikwenzi sizithwele bazalwane ukuthi hayi lo mthwena manje uthi indaba zakhe. Cha, lithi abasibejele kuyena ngoba simbonisa ini-ke? Simbonisa uthando lukaJesu. Fanele abone isono sakhe, angaboni mina engizokhuluma naye ngizithwele kuyena. Otherwise ngeke ngizwe. Instead ngiyamphusha away ukuthi angaphinde. Why? Ngoba siyathwalisana. Umsebenzi wami ukuthi ngithwalise umfowethu inkinga abhekene nayo. Sisho ukuthi ngaba isidingo somzimba njengokuthi ulambile noma weswele yokugqoka. Akugcini lapho, even spiritual uma eselimele spiritual, umsebenzi wami ukuthi ngixoxe naye aphinde abone iqiniso likuJesu abuyele endaweni yakhe. Kepha msiqaphele bazalwane ukuthi singalali ngoba uJesu uveze umphumela, uveze umphumela wokuthi uma esibonisa ukuthi konakele kahle, uma sihlala senze lutho uzoletha isohlwayo noma uzoletha i-judgment zethu. So masasitholi silibandla mhlawumbe as individual ngingakwazi ukubona isidingo somfowethu oseduze kwami ngoba uma ngingakwenzi lokho uNkulunkulu uzodila nami. Futhi siyakwazi ukuthi uma ungumlindi womfowethu noma i-brother uku-understanda nokushare kuma-struggles omunye umfowethu. Ngicela sifunde futhi lapha uSamuel uqala chapter 10 verse 20 to 23. Samuel chapter 10 verse 20 to 23.
Amen. uDavide la emva kuba sebefikile abantu bahlasela abantwana babo nabakhosikazi abo babathatha nayo yonke imfuyo. Manje uma sekufanele bebalandele labo bantu labo ukuze bebuse back bonke labakuthathile, shuthi abanye babo base bekhathele ngoba bebabeqhamuka Samuel bese bekhathele, amanye amabutho ayasala la uDavide ahambe namanye amabutho nangempela bayibuyisa yonke impahla ethathiwe nenye ngeyabo la izitha kanye nabantwana namakhosikazi abo. Uma sebebuya mase fanele beyidivide le mpahla ethathiwe lezazitha. Abanye bathi hayi ngeke Davide ngesibanike la abantu besele, ngesibanike abantu abangafinanga ukuhamba beyovulwa impi. Ngiyamthanda uDavide bazalwane, ukhombisa ukuba umholi, ukhombisa ukuba ngempela umholi onothando, o-understandayo ama-struggles sometimes abanye omunye umzalwane. Because into yokuqala uthi hayi wonke umuntu nawe uzothola ngomlinga naye. Ngiyamthanda ngoba wabona ingozi yokuthi alalele labantu abenza nokukhuluma okungalungile, ngoba lokho kuzodivide ini, kuzodivide i-community, kuzodivide umphakathi, kuletha uqhekeko phakathi komphakathi. Futhi kuyayiveza indaba ukuthi lokhu abakutholile isibusiso esivela kuNkulunkulu, ngabe mazi ukuthi konke okuvela kuNkulunkulu sizokwazi ukusharisha nabanye. Okuyinto namuhla esenzeka abazalwane ukuthi konke esinakho isibusiso esivela kuNkulunkulu. Bese sikwazi ukuthi thina sikusharishe komunye nomunye, ngoba yini akuveli kumina, kuvela kuNkulunkulu. Thina bese sikunikeza omunye ngothando, ngoba uNkulunkulu usiphile futhi ngani ngothando. Umholi okhombisa ukungakhethi, uthi akhethe hayi la ngabaningi la asinikeni la. Okuyinto bese inhlambela kubazalwane ukuthi singabi noma ngathiwa ufika ngathi lo akazange acontribute kangaka kuyo nto leyo, kepha thina singabazalwane bese singakwazi ukukhetha, sikwazi ukupha nje ngokulinganayo. Ungathi umngani wami lo hayi uzofuna ukubhekana, hayi noma kusimngani wami hayi simnikeze okuncane noma singamniki lutho. La uDavide usifundisa lento leyo nokuhawukela, ukwazi ukuhawukela, because wabona ukuthi futhi bebekhathele ngempela, so bebengeke kwazi ukuya le beyokuyo. Mhlawumbe kwakhona lokuthi beye kuyodala inkinga ukuthi abantu bovalo bahambe beyokulini, kwakhona lokho mhlawumbe kuyodala inkinga, kepha bakwazi ukusala. So uDavide uthi nabo mabathole nabo. So simele ukuthi sibe kanjalo bazalwane, singaphindisi okubi ngokubi. Noma ufika ngathi akakwenzeli okuhle umzalwane wakho, kepha ngenxa yothando olungaphakathi ilona elingenza ngahluleke ukuthi ngenze okubi. Liyangikhuthaza ukuthi ngenze okuhle, ngoba yini ngiyakuowisha, ngiyakukolota, ngikolota ukuthanda mzalwane. Ukuze izwe libone ukuthi uNkulunkulu uyaphila ngempela. Ngesho siphila vele ezweni lapho uthando lungasekho khona. Hayi, so mhlawumbe ithuba lethu bazalwane
lokuthi abantu bakwazi ukubona ukuthi kusekhona uthando befunde kuthini. Kepha uma thina sikufihla kanganani izwe vele lona eliduze kumnyameni. So umsebenzi wethu bazalwane ukufeza uNkulunkulu sifane nendlu eyakhiwe lapha phezulu engenakusitheka bazalwane. Sibe yindlu enhle eyakhiwe lapha phezulu. Singathathi isibani sishukele ngaphansi kwetafula. Ukukhanya angeke kuze kubonakale kubantu ukuthi ukhona uNkulunkulu oluthando, ukhona uJesu ophila kuthina, umoya engcwele njalo njalo osikhumbuzayo ukuthi singobani thina. Ngathi ekuqaleni indaba yokuphila ubuzalwane kufanele kube i-lifestyle yethu. Uthando luziqhamukele nje ngaphandle ukuthi ngize ngiliphoqe ukuthi liqhamuke. Kuzokwenzeka uma sikupractice lokho njalo njalo sikwenza. Izwi laNkulunkulu elokwenziwa hayi ukukhuluma. Uma ulenza ngekhathi kuba lula njalo njalo kulenza futhi. Uthatha impilo yakho, uthatha impilo yomunye umzalwane, uyenze ibe nkulu, eyakho uyiyehlisa kancane, wenze yakho iphakame. Ngamazwi kumenza abaluleke kakhulu empilweni yakho. Lokho kuba lento enhle evelayo. Uma ufunda uFirst Samuel futhi chapter 19. Chapter 19 verse 1 kuya verse 4. First Samuel chapter 19 1 to 4. uSawule wakhuluma kuJonathani indodana yakhe nakuzo zonke izinceku zakhe ngokubulala uDavide. Kepha uJonathani indodana kaSawule wamenanela kakhulu uDavide. uJonathani wamtshela uDavide wathi, uSawule ubaba ufuna ukubulala. Ngalokho ake uxwaye kusasa uhlale esitha uqashe. Ngiyakuphuma ngime nakubaba endle lapho ukhona, ngikhulume ngawe nobaba. Uma ngibona okuthile ngiyakumtshela. uJonathani wakhuluma okuhle ngoDavide uSawule uyise, wathi kuye, inkosi mayingayoni inceku yayo uDavide, ngokuba akabonanga nemisebenzi yakhe kuwe ilungile kakhulu. Amen. Ngibuka uJonathani umfunda uSamuel nje First Samuel njengoba namanje vele la uJonathani kwakuyindodana yenkosi uSawule. uSawule ufuna ukubulala uDavide, kodwa uJonathani siyambona eyindodana yenkosi ekulayeni womuntu ongathi sawumayefa angene abuse. Kodwa uJonathani simbona lokuthando lokuthi akwazi ukuvikela omunye umfowabo, avikele omunye umzalwane aphisana naye uDavide ukuthi ariske ukuthi yena abe inkosi ngelinani. uDavide ufuna ukubulawa uSawule use-aware ukuthi uDavide ngelinani uzoba inkosi. Kodwa uJonathani akazange akuthwale lokho ukuthi ngelinani ufuna ukuba inkosi, kepha kwaqothwa ngothando lokuthi aliswane nobubi bukababa wakhe bokuthi ubaba wakhe umubi ngalendlela ukuthi
engenzanga lutho. And umelene ne-injustice evela kubaba wakhe. Uthathe impilo yakhe wayibeka ngaphansi kancane kwekaDavide. UDavide wathi umbeka ngaphezulu kwempilo yakhe. uJesu usho usikelile vele ukuthi yena udela ukuphila ngenxa yezinto zakhe. Nathi sisikhathi simele ukuthi impilo siyibeke ngemuva kancane, sithathe abanye ibe ngaphambili. uJonathani wamnakekela uDavide waze wafa. uJonathani selfless. Mhlawumbe nasiyakudinga lokho ukuthi nasi sibeke ngemuva kancane, sikhathe impilo yomnumzane ibe ngaphambili. Mina njengami mhlawumbe abanzima abangicabanga ukuthi awu ngizoba inkosi kusasa lomgezi noma umuntu ongahle kusasa kube yena ozophatha mina. Hhayi ngeke, mhlawumbe angeke ngikwazi ukuthi ngenze uJonathani. Kepha uyasifundisa ukuthi kwesinye isikhathi zikhona izinto zala emhlabeni esingazi-achieve kodwa ezingenza ukuthi zisifundise noNkulunkulu. Kepha ikhona ezakunaphakade esimele ukuthi ezazala emhlabeni zisekamuva uma zizongenza ukuthi ngiphambane noNkulunkulu. uJonathani ngamanye amaqhawe ongakhulunywa kakhulu ngawo, ngoba udlala leya ndawo enakho kwi-background ongeke uzuyinake. Kepha uma umbhekisisa uyathola ukuthi uyasifundisa nathi singabazalwane today ukuthi ngingaba umlindi womfowethu, ngimbeke phambili, kube ngathi ngasesele ngemuva kancane. Kwesinye isikhathi bazalwane, uma ngingumlindi womfowethu kuhamba fanele ngiqaphele empilweni nokuthi umyumzane ngingamlimaza. Kwesikhathi ngingamlimaza ngingazi ukuthi ngiyamlimaza ngenxa mhlawumbe yolwazi enginalo, bese lelo lwazi ngithatha kuba igunya enginalo ukuthi hhayi ngingenza izinto kanjani ngenxa yolwazi lelo. Uthole ngale ndlela leyo sengilimaze omunye umfowethu. Mhlawumbe bese ngiqaphele lokho uma ufunda u-1 Corinthians chapter 8. Guys, ufunde nje. Mhlawumbe wafunda wonke amavesi la. 1 Corinthians chapter 8, wafunda wonke amavesi. Ukwazi kuyakuphumeza, ekuthanda kuyakho. Uma umuntu ethi wazi utho akazi njengokuba kufanele ukuba azi. Kepha uma umuntu ethanda uNkulunkulu, yena uyaziwa nguye. Ngakho-ke, makonana nokudla okuhlatshelwe izithombe, siyazi ukuthi asikho isithombe ezweni, nokuthi akakho omunye uNkulunkulu munye kuphela. Ngokuba noma kukhona okuthiwa uNkulunkulu, nokuba kusezulwini nokuba kusemhlabeni, njengokuba bakhona onkulunkulu abaningi namakhosi amaningi. Nokho kithina kukhona uNkulunkulu munye, uYise okuvela kuye konke, nathi sikhonela yena neNkosi inye, uJesu Kristu ongaye konke nathi sikhona ngaye.
kwabanye ngaba relevant lokhu okukhulunywa namuhla. Uma uhlehla uthola ukuthi ngokuba nenyama iyayinikelwa ethempelini, uthola ukuthi mhlawumbe bakunesalayo ngoba enye yayidloka ethempelini noma omunye efisa ungayidli, enye yayigcina kuba kuphi emakethe noma esitradweni idayiswe khona. So kwakhona leyo nto leyo ipikiswana ukuthi abanye khona ukuthi hhayi inyama singayidla ngoba ayikho into ethiwa onkulunkulu. Abanye babenembeza week ukuthi uma udla inyama engakunikelwe izithombe sidayiswa laphaya, lokho kuzolimaza impilo yakho noNkulunkulu. Kwakhona umculo loyo manje uPawulu uthi yebo mina nolwazi leyo umuntu uyawazi lokho, ngeke ukuthi ukwazi kuyakukhukhumeza ngamanye amazwi ulwazi lulodwa ungakubheki ukuthi as much as ungekho wrong kwesikhathi uma ukwenza lokho, kepha uma uzomlimaza umzalwane wami lonto yenzayo leyo manje ukuthi idinga ukuthi uthande umzalwane wakho, umcabangele ukuthi njengoba ekubona udla inyama yena ayithatha njengokuthi ihlatshele izithombe. Uma kuzomlimaza lokho bangakwenzi why abacama umfowethu uzolimala. Ikhona into ekhona namuhla ngensuku bathi lithi izwi hayi lithi izwi ungadaba iwayini ngamanye amazwi alisho ungaphuzi. Umbuzo ukuthi uma umzalwane ekade alcoholic ekubona ukuphuza mhlawumbe lo wayeshona lincane, kumenza njani yena? Akumlimazi yena, akakuboni njengesono njengoba uyazazi ukuthi uphumaphi, and if uthi unakala futhi uthi akaphuza akumbusele emuva leyo nto leyo. Kanjalo futhi nomuntu othi hhayi inyama yey'thombe, abanye bethu la sisuka imindeni enjengaleyo lapho besihlatshwa khona kunjeyani. So awukwazi ukumtshela ukuthi hhayi yanyama kusina iy'thombe ayikho ethiwa isithombe kwashwacile. Kimina kusuka lapho kuvela kanjani. Ngamanye amazwi mina engininovezo week wena unolwazi ukuthi kucaphele lolwazi lelo ukuthi lungabi ulwazi lokuziphumeza, kepha yiba nothando lokukwazi ukucabanga nomuntu wenu, ungamlimazi ngenxa yakhe ungakwenzi lokho. Asithi-ke kuvele ku-right-ke uvumelekile, kepha ngenxa yomuntu wenu bese kwenze ngoba ngiyalimala yena. So kubisa ukuthi nento esiyenzayo phambi komzalwane masiyibheke nayo ukuthi ayimlimazi umzalwane. Hhayi kakhulu ngani yena abantu abangafuna ukuphula enkosini kodwa lithi izwi masingabalimazi. Ngoba yini siyabathanda. Ulwazi enginalo malenze omumzala benefite kulona, not ukuthi alimale ngenxa yakhe. So sesiswile bazalwane, simele ukho konke sibe nothando ukho konke sikwenzayo ukuze umfowethu ezobhenefitha kulelo thando mina enginalo, ukuze lezo izobona ukuthi ukhona uNkulunkulu ophilayo ngenxa yokuthi siyathandana. Ngezwa mina hayi abazali sebezokuthanda manje. Siba ne-unconditional support komunye umzalwane. Kwesikhathi
noma useyinhluphekweni thizeni noma usikhathi kunqoba ukukhona kumzalwane siba naye simsupport kuyo ijeni yakhe sikugcwele i-encouragement nokuhawukela futhi sikwazi ukulalela ukulalela umzalwane ekhuluma kubalulekile ukuze uzomuzwa ukuthi uthini bese umnikeza support edingakalayo. Lokho kubizwa ngokuthi ukuba umlindi noma brothers keeper. Masithi brothers keeper asiqondile ukuthi ukhuluma abantu besilisa kuphela. Cha, ifaka yonke phakathi noma wesifazane. And sikwazi ukuthi uma singakwenzi bazalwane lokho uNkulunkulu asikhombisa khona ngaleso sikhathi leso. Sizo-account uNkulunkulu. Simele ukuthi uma umzalwane uNkulunkulu embonisa lokho ngesikhathi leso ukuthi saluphambukile endleleni noma weswele ngokwezidingo physically, emotionally or spiritually. Kumele ukuthi ngi-attend. Kungenjalo kuzoba nesivuno salokho. And kufanele sibe consistent bazalwane ekuvezeni lezo zinto lezo. Kungabe imnandi ukuba mangijabulile umzalwane ngimkhombise uthando. Uma ngingajabulanga angibenze lutho. Ngoba lifestyle esiphila ngayo, lifestyle yokuthi idalwe yini uthando enginalo enhlizweni yami. So sikwazi ukuba patient bazalwane, sibabekezelele even nalabo esibabiza ukuthi bathakathaka. Ukuze bezobona uthando kuthina njalo njalo. Siyethemba futhi ukuthi sibabekezelele bazokhulula nabo. Kodwa masibe nezithelo zokubekezela. Bazalwane kungako kwanamuhla ebengilethe ngaphambili. Siyabonga kwithuba Tata ubani siphe ithuba ukuthi asibe ngaphambi kwabazalwane. Akusiyo into kanye ngobani akulula. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi nisibeke ngaphambi kwabazalwane. Sengichaza lokhu katata ukuthi besimisele ukuthi sizohlala kuzofika i-conference. Kodwa ezinye izimo zenza ukuthi sithathe isinqumo esisheshayo ukuthi siyahamba sazi. I'm not sure ukuthi masifika ngani kuzozenzakalani. Kepha siyethemba ukuthi sizobuya mhlawumbe size kwi-conference. Kepha bese sizoyilinda kepha kusenzeka lokho. Khona into eyishintshile edala ukuthi ushintshile uhlelo ukuthi masihambe. Manje bazalwane ukumvalela izinto esikhashana hoping ukuthi uNkulunkulu uzoba nathi siphinde futhi sibonane ngokuzayo. Siyabonga cela-ke umphathi hlelo abuye athathe indawo yakhe egameni likaJesu. Amen.